Angize khona namhlanje ngizochaza ngokuthi yini amagobongo. Amagobongo adliwa abantu abanjani? Amagobongo usuke udlelani mawudla igobongo? Yini okufanele uexpect mawudla igobongo? Yini okufanele futhi ungayiboni mawudla igobongo? Okay, abaningi abalazi igobongo, so ngizozama ukuthi nginikhombise namhlanje ukuthi yini igobongo. Ongenza ukuthi abaningi bayawaphupha amagobongo but abawazi ukuthi yini, or akakwazi ukuthi engayi-explain athi yini lento engiyiphuphile. Lo muthi-ke bogogo igobongo leli, but leli gobongo elomndawo leli gobongo bogogo. So amagobongo-ke ahlukene, amagobongo ahlukene kaningi. Sinomndiki, sinomndawo, sinenono, sinedlozi lezizwe, sinamakhosi aphezulu. Lokho kuthiwa umlozi okushaya amakhwele ekhoneni uma ufika esigodlweni sikamakhosi. Okay, sinomndawo, sinefembo, sinogedle, sinamakerimani, sinamangongwane. Amadlozi maningi mahlukene, namagobongo akhona futhi ngokunjalo ahlukene. So ngizochaza-ke ukuthi yini amagobongo futhi kubaluleke ngani ukuthi umuntu makuthiwa akadla igobongo, futhi usuke lidlela ini igobongo. Evidiyweni elandelayo-ke ngizobe sengichaza wonke lawo madlozi ade ngiwabalulula ukuthi igobongo lakhona lihamba kanjani, futhi yini ukubaluleka ukuthi udle igobongo laleyo nto leyo. Thokozani-ke bo.